Ngelele thina sakwaMbanjwa la silasinto sikule ndawo sizombesa sihlanganise konke lokho nomkhehlo wentombazane yakagwala sibonke konke kuzokwenzeka sifisa ukuthi umndeni kwemunye kubeke kusimbusise.
Njengoba kunomcimbi nje la ekhaya, umcimbi wethu thina bakagwala ikakhulukazi ubuqondene nokuthi sinikeze umkhongi imvuma yakhe. Sinikile-ke umkhongi imvuma yakhe, kwase kuba ukuthi-ke kunohlelo-ke labakaShembe njengoba indodakazi yethu isonta kubona kaShembe esilenzile abalenzile lokuthi kuzohlanganiswa ukuthi umkhwenyana wayevele lobolile walobola kahle umkhwenyana. Sase siyabavumela ukuthi nabo sebengakhululeka sesumndeni owodwa benze noma yini abayifunayo. So sebekwenzile-ke balenza lonke nohlelo lakaShembe njengoba nibuka kuma-video lawa akade ethathwa nezinto ade bezenza besina simcola umntwana efika ephuma emfuleni kwaze kwaba siyamcola sabangenisa nabaselokhuzini sabanika nemvumo nabakaShembe futhi ukuthi bangenza noma yini. Baphinda baletha ubikbiki uma sabo baletha ubikbiki wakhona la ekhaya bambathisa. Cha kumbathwe kahle akekho ongambathwanga, sijabule futhi sonke sifisa engathi umntwana nala yakhona naye angahlala ngokukhululeka azi ukuthi uphuma ekhaya elinjani, uphuma ekhaya eliphilayo. Siyathemba nabantu basibonile bababona omalume bakhe balibona naleli ekhaya ukuthi kanti lo mntwana unabantu bakubo abaphilayo. Siyathemba ukuthi nala yakhona uzoziphatha kahle. Siyabonga.